Welcome to Ngobo 10 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, please click the subscribe button and help us grow. For breaking news, please visit our website www.ngobo2010shopi.co.za. Okay, this is Ngobo 10 Shop I channel. We are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 1, Mamelodi Sundowns 1. Maparata kunjani? Sawubona kunjani Ngobo? Saphile kunjani mfethu? Ngiyaphila futhi. Nazo Uyazi Ngobo mina namhlanje ngihlala ngithi mina iKaizer Chiefs iKaizer Chiefs. Yeah. Noma kungenzakalani iKaizer Chiefs. Yeah. Izohlala injalo. Asinenge ukuthi siwina ama game alandelayo. Uzobona FNB izogcwala futhi. Njengoba ama-Kaizer Chiefs. Manje ibone kanjani igame namhlanje? Game namhlanje abafana bebathathela kodwa iSundowns inyonyobile futhi. Inhliziyo yami ibhlungu kodwa ngizolala right ukuthi sidrawini. Mabe siwinile thina besenza ama-braai. Ukuthi Kaizer Chiefs bayiwinile. Kakhosi kuba ne-braai. Kuba mnandi. Asibonge inqobo futhi. Danko siyabonga. Kule state North West danko. Nazo ke danko.